Yazi ayikho into ebuhlungu njengokuthi ube yiqembu lezepolitiki kodwa ungabi nalizwi. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ube sebudlalwaneni la unikezwa khona ama-instructions, la utshelwa khona ukuthi manje siya le, so prepare yourself ukuthi uhambisane nathi, prepare yourself ukuthi uvumelane nathi ey'ntweni esiyishoyo. Uma kuthiwa kuyiwa le nawe uya le, uma kuthiwa kuyiwa le nawe uya le. Yabona nje iy'ndlovu ey'ntathu seziyafana manje nezimvu ey'ntathu ey'shekelelwayo nje ukuthi hhayi jika manje sishona ngapha, hhayi jika manje shona ngapha. Awukwazi ukuthi uthathe nje isinqumo ume nje qekelele, awukwazi, udiphendile. Kufuneka uqale uzwe ukuthi lapha baxoxe bathini abaxoxayo, and then bese bekunikeza i-feedback, bese bakutshela ukuthi hhayi usungasikhipha-ke nayo i-statement kwi-media ukuthi ukhulume kanje. So manje kugcina lokho kwenza ukuthi ube yindoda efana nomhlanga uhamba nomoya. Kunzima kweminye imizi. Ngiyafisa nje ukwazi ukuthi emva kwalesi statement ababesikhiphile sebezothini-ke manje, ngoba phela nakho ukhongolose sevesane wayijika futhi wathi hhayi sekunjena manje. Nalabo-ke kade bejabuliswa ukuthi sometimes abanye abantu vesane ungazi, kunabantu kade bejabula ukuthi i-VAT will increase. That was so stupid. And now sebezobukeka kanjani manje uma sekushintshiwe manje, because the reason kufanele kushintshe it's very bekubheda, uyayibona bekubheda. Kusho ukuthi uma kuthi ade ujabula before ujabulela into engasile. So I admire iqembu elifana ne-M_K Party, iqembu elingayi ngisho ey'ngxoxweni. Yabona abantu abangayi ngisho ey'ngxoxweni ongeke uze ubatshele nanokuthi asixoxe, abayi ngisho ey'ngxoxweni, ayikho ngisho into ongayixoxa. Noma ubheda nje uyabheda. Uma bethi abangeni lapha bathi abangeni, yabona lento leyo. Abalokhu bethi hhayi sisazocabanga, no. If bazi ukuthi lento lena iyaphikisana nalento ababeyikhuluma ebantwini, abajiki, bamile. I remember abanye babekhala ngokuthi, and namanje some people like I don't know ukuthi bacabanga kanjani, like umuntu athi badlala ngabantu e-KZN bagcina bangangenanga embusweni. Nje vele nje kwahlangana izitha zaba-overpower ngokuthi zahlangana zaba baningi phezu kwazo, kwaze kwathatha ukuthi kuhlangane izitha zibahlanganyele. And for the fact ukuthi into ababeyikhulumile babeqinisile, abashongo ukuthi uma sebebonile ukuthi hhayi izitha sey'hlangene ngathi sezingaphezu kwethu, hhayi nathi ukuze siyothola ama-blue light, ukuze siyothola ama-joint asihambe siyongena lapha. Still they said no. And even today MK is saying no, uno laphana, yabona.